lana bathi asifactorize u-r squared plus 4r minus 45. So i-leading coefficient yethu u-1 r squared 1 r squared into efanayo bese sino 4r no positive 4r no negative 45. Okay, so siyazi ukuthi kumele sibe u-a plus b a times b kumele usinike u-negative 45 negative 45 ebese siyazi futhi ukuthi u-a plus b kumele usinike u-positive 4 positive 4. So siyazi ukuthi kuzomela sithole ama factors a negative 45 azosinika futhi i-product yawo azosinika u4 angithi. Okay, asibone ukuthi ubani ama factors a negative 45 singathola. U1 no 45 ayingeke baqaqane kakhulu angithi phela manje sithole angathi acishe alingane khona ane difference ewu4. So u1 no 45 u1 no 45 45 minus 1 uzosinika 44 negative 1 plus 45 uzosinika ayingeke. U5 no 9 awuthi sibo 5 minus 9 u negative 4 lo. So u negative 5 plus 9 u positive 4 lo. Uyabona ukuthi u negative 5 no positive 9 iwona siwasebenzisa. Ngakho ke sizothi negative 5 la 9 r minus 5 minus 5 r bese la gcina super u negative 45 wethu r squared la plus negative 45 la. Uyabona ke ebese ke sikwenzile lokho sizothola futhi ama factors ethu. Soqala ngokuthola ama factors ka r squared no 9r ama common factors awo. U-r i-common factor ka r squared no 9r. So sithi r plus 9 ebese ke le set yesibili nakhona kumele sithole ama common factors a negative 5 no negative 45. So sizothi negative 5 ebese sithi r plus 9 nako ke sesifactorizile. Yabona sino r plus 9 kuwo mabili futhi amacele ngakho no r plus 9 singawusebenzisa as i-factor yakho common factor yakho nasuthi r plus 9 bese sithi times r minus 5 r minus 5